Engathi uma ngingena lapha amagrupini maskandi ngiyabona kodwa ingqolela zake zathi ziyazama ukufaka isoil zithi hayi lama million lawo ngazuthi awathengi. Hayi mabeyifaka isoil ngithi nami kumele ngiyifake kuchaza ukuthi sidla inhlabathi ke manje ngoba phela bayilokhu khetha inhlabathi walifaka nje inhlabathi eparishini nami ngiyanezezela ukuthi ligcwale. Qhawe lami ake ngibuze la kuleyo yokuthenga kwama-views yazi ukuthi iyanda lento yokuthenga kwama-views emculweni so ikibuye isidideke thina esingekho kwi-industry ukuthi kuyenzekani ngempela ukuthi ama-views uwathenge noma kuthiwa nje ngiwathenga kanjani. Yabona mase sizokhuluma iqiniso ngeke uhambe kwaMlungu ufike usebenze kwaMlungu mase sekumele bekunike imali yakho bese uthi wena hayi ithathe eMlungu lo mali leyo uqhubeka ukhulisa isitolo sakho. Shuthi siphi isidingo sokuthi mina ngiculela mahala atine ngizele ngoba phela abantu mabengisupporta basuka bethi nawe ehlafuna phela mase ngingasehlafuni mina sekuyimini okhokhayo isidingo sikuphi leso yini ngingavesane ngiyeke ukuculana mawukuthi vele angihloseli ukuthi ukuthola lapha akekho umuntu o-rich la emculweni masikhuluma iqiniso wafika e-rich ofika nje ethi yena hayi uzoyichomela nje uzodlala. Wonke umuntu urich ngabalandeli. Urich ngayo lento leyo ukuthi kube online. Mabe khona ke abawuthengayo abakuthengayo ku right bekuthenga mawukuthi bona sebe right ngemali. Kodwa ngikhumbula ukhona umuntu o right ngemali. Ngeke ngize ngisho ukuthi khona lento yokuthenga ama views. Ngikhuluma naye uSiphesihle wakwaDluhla eMelmode endaweni yaseBovini ngapha semculweni waziwa ngoMawone Sicebisa. uMawone Sicebisa uMawone uzaleka ngamuphi mhlawumbe unyaka mawukuthi iqhawe linankinga nokudala unyaka walo mhlawumbe lifunde kuphi iqhawe la adlulela kuphi lafika ni ngoba theology ladlula noma kukanjani yazi ukuthi insizwa ke hayi uMatheology zike ngawuboni kahle. Mawone ngabe yamana aqhubeka kulele aqhubeka ngasapha. uMawone uzalwe ngo-3 Agasti ngeke ngisho kunyaka ngowenza lokho nesibiza ama-2000 noma nesibize ngamakhehla. Ngihambile-ke ngafunda primary eMcakweni primary school esingakithi isikole ngahamba ngaze ngafunda kwaNxusa high school okuyisona isikole nje esaziwayo ngale ngakithi ngafunda ngaqhubeka ngaze ngofika eDUT abaningi bangazi ngenze chemical engineering nayo ngayiqeda kwase kuvimba khona ukuthi iyakweleta indoda evarsity. Kodwa nje ifundile indoda igogodile. Ifundile. Kusho nje kusele ukuthi okwakubo kubuye ngakubo. Kusho ukuthi beyinike balokhu bebambile lapha amaphepha mabawalethi. I know. Siyathemba ukuthi bayezwa nababukeli ukuthi indoda njengoba ikweleta nje kubalekile ukuthi bafethu uhambe no streamer so ukuthi izokwazi indoda ukuthi ilanda amaphepha ayo iqhubeke nempilo. Kumele kubuye kwakithi bafethu lapha nje ngithi niqhubeke nje nenze lezi zakhe enizenzayo. Ngingami. Asikhuluma ngezakhe manje mfowethu iziphi lezi zakhe igilwa abantu lapha ku-YouTube. Ku-YouTube endoda eyibagilisakhe abantu mfowethu lapha ababizwa kabami bayiyela. Angeke ngilokho nginxenxa ngithi hey yabo olalela lapha abolala bayizela. Cha khona ke ngibona akukhumbuli ngisho upostile link nje ngeke ngizwe kuthiwa hayi iqhawe likhiphile nami ngithola sengiyolalela hawo likhiphile iqhawe ngithi ngiyafika lapha sengifika sekunama million. Wenza ngani ama-million ehlula abantu abaseyindaweni eziphezulu? Mfowethu ngathi mina uma ngicula angizange emculweni ngoba mhlawumbe ukhona engimbonayo kubantu esengiqhudelana nabo. Ngangena nje emculweni mangingathi ngibuyele emuva ngangifunda grade 9 mangaphosisa. Ayingeke ngisazi kahle ukuthi ugrade ba noma grade 8 lapho kodwa ngangifika nje high school. Ngakhuluma nendidana sasijwayele ukuxoxa ke nayo ngiyifonela ngiyithanda ngitshotshe ifoni yamama ngiyifonele sekumnandi nje impela mfowethu ngikhuluma iqiniso. Ayindidana yathi angifundi ngiqeda isikole
bese ke ngiyeza-ke ngizogida angifuna ukugida mina into yayisemqondweni wami yabo hayi kube mnandi-ke futhi kube mnandi-ke eyi vele sheshe dlule ngifuna uku-10 ya ngifuna uku-10 ngo-2015 inhliziyo yami bebuhlungu ukuthi isikole angisiyeke manje ngaphinde ngabuye ngabona vele isikole ngangasithandi ngifuna uqamba hayi kodwa ngafunda nje ngoba phela sengenzele ukuthi wayethi angiqeda isikole kuneyingqinamba engizoyifica laphana yabo lokho vele-ke ngilokhu ngimlingisela abaningi bayazi-ke mina-ke usho unendidane nje ngicabanga ukuthi akekho ngangihlula futhi nangawo sho kungathiwa siyakuzama manje hayi kulungile ngiyazizwa lezi inkulumo noma ngingakaze ngikuzwe mina ushaya usho unendidane ngivamise nje ukukuzwa lezi ngoma zakho isikhathi esiningi futhi ngivamise ukulalela uhamba khona nokazi engathi lezo ngoma zakho lezo ayizona efake imanga lapha na YouTube angazi noma mhlambe kwaba yisu lakho oyisulela lona noma mhlambe khona la walibukela khona lokho amantombazane akhuluma eqiniso bakhona bacula bakwenzile ngalokho ngithi mina oyisukelile bakhona bacula bakwenzile abaphambili abadala kunathi abenza kahle ngayibona ngayithanda le nto leyo kodwa kusuka ngezinhloso yami ukuthi kusebenzisa intombazane kusuka kuyingoma edinga intombazane bese ngiyabona ukuthi hayi angiyifaki intombazane and futhi ke mangiqopha ngigcine ngasawuphendulanga lo mbuzo uma ngiqopha mina angihlali phansi ngithi hayi ngiyaqopha ke namhlanje ingoma yayifikela nje ngiyizwa ukuthi yabona-ke le yiyona futhi mangeyona ngiyiyeke boyikhipha abayithandayo mayifikile nakubo usho ukuthi indlela yakho yokushaya amamiliyoni lawo washayayo i-feeling yakho uyayizwa ingoma ukuthi hayi le izoyenza lento engiyifunayo exactly yabona nje masikhuluma nje iqiniso kunengoma engigcina ukuyikhipha ethi aningibongiseni ngihamba noMagumede noMazi nganga-expectanga imiliyoni yazi ukuthi ngobani ngangiyikhiphe sokuthi ngijabulisa mina okuyingcomo ukuthi aningibongiseni nakho phela ngenza kakhulu bomakhelwane bami nathula nje akho ngisho yedwa umculo ke wakhuluma ophezulu lapha esho ukuthi hawu nangu ufanele ushaya 10 million nangu ufanele ukwenza ukuthi shaya 4 million akekho yabo ngenxa yani sho ukuthi bayabona ukuthi hayi nangu ufanele nzima yini ningangibongisi lo ngoma ngangikhipha lo ngoma ngangi-expect ukuthi izoyitholela 10k awu nayo yoshaya 200k manje iyayihambela nje ayiphushwa umuntu hayi ngiyakuzwa kodwa ngeke ngathi uma ngingena lapha emagroupini maskanda ngiyabona kodwa ingqolela zake zathi ziyazama ukufaka isoil zithi hayi lama million lawo ngazuthi awathengiwe hayi mabeyifaka isoil ngithi nami kumele ngiyifake kuchaza ukuthi sidla inhlabathi ke manje ngoba phela manje lokukhetha inhlabathi walifaka nje inhlabathi eparishini nami ngiyanezezela ukuthi ligcwale eqhawe lami ake ngibuze la kuleyo yokuthenga kwama-views yazi ukuthi iyanda lento yokuthenga kwama-views emculweni so ikibuye isidideke thina esingekho kwi-industry ukuthi kuyenzekani ngampela ukuthi ama-views uwathenge noma kuthiwa nje ngiwathenga kanjani yabona mase sizokhuluma iqiniso ngeke uhambe kwamlungu ufike usebenze kwamlungu mase sekumele bekunike imali yakho bese uthi wena hayi ithathe emlungu lo mali le uqhubeka ukhulisa isitolo sakho shuthi siphi isidingo sokuthi mina ngiculela mahala atine ngizele ngoba phela abantu mabengisupporte basuka bethi nawe ehlafuna phela mase ngingasehlafuni mina sekuyimina okhokhayo isidingo sikuphi leso yini ngingavesane ngiyeke ukuculana mawukuthi vele angihloseli ukuthi ukuthola lapha akekho umuntu o-rich la emculweni masikhuluma iqiniso wafika i-rich ofika nje ethi yena hayi uzoyichomela nje uzodlala wonke umuntu u-rich ngabalandeli u-rich ngayo lento leyo ukuthi kube online mabe khona-ke abakuthengayo ku-right bekuthenga mawukuthi bona sebe-right ngemali kodwa ngikhumbula ukhona umuntu o-right ngemali ngeke ngize ngisho ukuthi khona lento yokuthenga ama-views hayi yazi wayiphendula ngendlela ngendlela bengakaze ngiyibuke ngayo okay no point ngiyakuzwa mfethu mhlambe uma unesemakhaya eqaleni kwakho ukucula ngale kwendidane khona nomuntu mhlambe obekhona around ngoba ngathi iqhawula ibambela isiginci yeah kunjalo impela mfowethu isiginci ngiyibambela mhlambe usifunde kanjani isiginci because into efana nesiginci ngicabanga ukuthi ifuna mhlawumbe uyibukele komunye umuntu then bese nawe uyayenza bakhona abahlezi bethi bayasiphupha
bekuvele kwavuka sesishaya nje ngicela ukuthi kanjani ngisho ngoba phela kuyafana nomuntu uma enganikwa imoto namhlanje kuthiwe angayazi nje uma ungathatha ujaba nje uma ujaba lo ojwayele ukutrenda lo umnika imoto akazi ngisho ukuthi khona isikhiye lapha kumele asithinte ukuze idume akazi ngisho ukuthi ayikho lo nto lesingakhohlisana into uyayifunda uyibuke kumuntu nami nje ngayifunda ngomunye ubaba ongasemakhaya weshaka isigencike naso ke lokho esishaya ngihambe ngihlale naye ngisho kuthiwa kuyaphuzwa ngoba uyethanda ukushaya uma kunemicimbi eyohlala khona fike ngihlale naye lize lishone la wagcina ke sengiboleka ngishaye ngaze ngasifunda ke wasuthi uma usifundile ke wasuthi hayi ke njengamanje ke sungayibambela ke manje ngathengisa sasu-300 lezi gince encanyana ngisasho ukuthi hayi ngisadrana ya impela lezi ezincanyana lezi ezincanyana yibona lezi ezincanyana lezi ezinentambo engathi usinga lezi ngayishintsha lezi ntambo ngafaka wafaka lezi ntambo zesikhisa ngempela ngadlala lo ngidlala edame engihambisa kuya ngisethela ngisangihlula ukusethe kodwa ukushaya sengiyazama ngaqhubeka lapho kwazi kanjalo ukuthi umculo bengekho ke ngakithi angifuna uqamanga sebekhona kodwa manje angazi ukuthi bakhona ngisho ukuthi kuphosebule ukuthi uma uNesi ngakubo uyena umculi ya kuphosebule impela lesikhuluma manje angibuyisela omunye umbuzo ke since uma uNesi simbone enza kahle emculweni enza kahle online ngasekhaya bakurecognize kanjani bayakubona mhlawumbe njengomculi noma bayakuziba nje njengoba nasendimeni kukhona abantu abakuzibayo ngizothi abantu bangithanda ufuna uqamama ukuthi ke mina ngumuntu oyithulelayo nje mohlangana nami ngithola ngithulele kodwa nje bangincoma bengincome lapho nalapho kodwa abantu abajwayele ukuncoma kakhulu abantu abadala legenge engangathi le hayi kancane impela nje uyizwe kodwa abantu abadala nje abanemizi omama obaba obhuti asebeqinile abasemagoli bangitshela hayi mfowethu hayi siyajabula masizudlalwa le uyibambe khona cha khona uqinisile ngoba ngikhumbula ngelinye ilanga sise workshop kuBhinca Day yipho njengoma uyidlala laphana kwakhona umunye ongiqoka wathi kanti la ngoma icula lo mfana ngithi mina awazi ukuthi icula uthi cha ingoma ngiyayazi kodwa umnikazi wayangimazi lokho ngibiye ngithi mina kubahleli bemcimbi ngiphinde ngithi futhi kugimi ngeke ngisole kakhulu kumele ngisole ngapha ngiphinde ngisole nangani kimi ngisola ngokuthi mina angisuye umuntu ogxile kakhulu enkundleni zokuxhumana ngoba ngibiye ngisabe nokuthi ngize ngicefezele abantu kakhulu sengibagxinqa yimi lo wenza ukuthi hayi umuntu methanda ukwazi ukuthi ubani uzongena lapha kunendawo ukuthi uShazama asesho ukuthi afake ingoma ivelele ukuthi hawu sibani bani ucula le ngoma le thanda ungathanda uzoyazi sokungathanda ukuyazi ingoma bese kuba kubahleli bemcimbi ke ukuthi abasaqashi ngengoma lokho nje kuyiqinisele emsulu and futhi ngeke ngize ngibasole vele uma bezoqasha ngengoma abanye abalandeli basupport abantu ngisho ukuthi akanayo itholela u5 views kuthiwa congratulations in 1 year uthole 1 views akunankinga lokho as long babemthanda lawo bantu labo nje meyazi ukuthi hayi unabo abantu abawu10 abamthandayo lona oshaya ingoma mhlawumbe una 0 yabo manje nomhleli mela gain no hayi ngiyezwakala futhi ngoba phela uma usuke uqasha okuningi kusuke kulele ekutheleni abantu bayafika nemcimbini ukuthi abantu abafika emcimbini vela kuzokuba umcimbi akuzokuba umcimbi no futhi kuyezwakala uphonye kunye mhlawumbe bengingathi sizofisa ukukwazi mhlawumbe manje kuzoba khona umuntu ozothi ayi mina lo mpala ngiyambona kodwa manje ingoma yakhe angiyazi mhlawumbe yiphi le ngoma le ehambe kakhulu I think ingoma yakhe ehambe kakhulu i10 million mayengekho ku11 manje yiphi le ngoma leyo awusesifile isikhathi sawuthi ngithandane nomuntu ongithandayo ongedlala ngami ngicela ubalungami umtshela uyangithanda angithi wena uyangithanda angithi wena uzongilobola da yabo uhamba nokazi nosinakho lapho ingane zalo sisomdala
sisi wakho omdala hayi ngoba phela imndeni yeah. No, hayi ngiyayizwa-ke manje le ngoma yakho le iyona ngoma yakho le kuyiyona ngoma engicabanga ukuthi mhlawumbe lokhu waqala ukucula yona ngoma esihamba kakhulu. Yebo leyo ngoba ungena e-studio ngithi nje ngiyacula ngempela ngiqale ngo-2023 kwaku-October ngakhipha ingoma ethi Njobula ingane inhlanu wade usafuna umshado vele ukhohlwe wena lo ngoma leyiya ku-200k ngiqala njalo istart ngabona ukuthi okay mhlawumbe kungenzeka mawukhona kahle wawusoza amanzi ngobhonga leyo ngoma ngasuswa yiyo le ngane osinakho yathi sami se-studio mina ngingayingeni kakhulu kahle lonto leyo ngangihlezi mangenza amavidiyo fowethu ngiyilungiselela umtshengiseni ngithi hawu wo ngithi bafana bami ngiyayidlala ingoma anginazi intshelwa kanjani yabo ngishayela nje ngiyilungiselela yena namavidiyo ku TikTok ngitrenda-ke ngilingisa ingoma zakhe ngiyakhumbula ukuthi ngaphosa 2022 yeah bengikubona ku TikTok ngake ngavala impela lokho ngiyibuza ukuthi leli artist elingenayo ingoma asenjani leli bathe base ngizwe ingoma yakho ngo-2023 yeah kwayela sengiconfirma ukuthi hayi uyacula because ngiyibuza nje umuntu lona uthi uyacula kodwa ngangithi ngiyacula ngangibiza ngomculi hayi ngiyakuzwa qala hayi impela kunjalo ngicabanga ukuthi mfowethu okuningi sikukhavile njengamanje ngizwe ngathi ubuye e-studio ngibuye e-studio ngiyeza nje nengoma ezine nje i-album oyicabanga i-album mhlawumbe siyicabanga mase sengiyidemand njoba manje ngimi abantu basadimanda kimi ukuthi ube nengoma emnandi ukuze sizoyilalela akiba abantu abadimanda i-album kimi yabo mhlazana abantu sebethi sifuna i-album kufike mhlawumbe abantu abawu-10,000 bethi sifuna i-album wo hayi ngabanika kodwa nje manje mina osadimanda abantu ukuthi beze bezongilalela mina kumele acule ngalendlela leyo ukuthi abantu bethi hayi siyafuna ukuyilalela le ngoma imnandi ngeke abantu beyilalele ngoba ngizogcina sengicula nokungaseyikho yabo kulezi ezu4 ezu2 ngiyaphinda ngiyasho izoshaya imiliyoni uyakhomanda manje ukuthi lezi ezu ngiyakusho nje lokho nje uma ungashayanga bebuye becomment besho kunamanga mfana hayi ngiyakuzwa kodwa vele uke washo wathi uma ukuthi uyikhipha ngoba usoyizwile ukuthi hayi izoyenza lento oyifunayo izoyenza lento engiyifuna angithi uyakhumbula ukuthi ingoma wathi ngiqale la uma mina ngikhuluma ngiyangifisa kube khona umuntu ozofunda ethola isifundo kulona awuthi ngisho kanje ingoma mawuyiqopha ungaqopha ingoma ezo40 uyiqophe manje ifike uthi ayimnandi uyifaka e-studio phinde kufikeni ugejime lokhu ye-studio njalo ungayenzi lo ingoma mayifika ithatha i-recording ngefoni ushaya isikini sakho uyibeke uphinde uyilalele after uzoyizwa hayi bengibona ngoba ifika sayintsha iyeke nje ingoma ihlala isikhathi unayo lokhu uyicula uzubona ayimnandi ngempela ngoma shothi uma ufika uyirecord mhlawumbe udlulisa ukuthi noma uyiviki noma u2 weeks noma inyanga idlulisa nenyanga mhlawumbe ulinde kube khona mhlawumbe ezo3 ngale kwayo ezintsha kunayo bese uyayilalela uphinde uyilalele zonke uyinike futhi isikhathi eside zonke ezisahleli wenzelani wenzela ukubona ukuthi shosho hayi ukuthi ngitshela ukuthi imnandi kanti imnandi ngempela futhi yona plan leyo oyinikeza umuntu iyona plan enginika umculi loyo engagijima ethi ushayile iqophe namhlanje siyafona ntambama khona namhlanje e-studio ngiyeza ngizofaka ingoma eyodwa eyifake le ngoma iqede ayikhokhela ngakusasa mase seyilalele seyinika ithuba siyabona ukuthi akusiyingoma enkulu le ingoma nje yabo ngiyakuzwa qala manje ngicanga ukuthi mfowethu mhlawumbe esingafisa nje mhlawumbe ukukhuluma kungawukuthi
yini ofisa ukuyikhuluma kubahleli bemicimbi because kubukeka sengathi igama likaMones likhulu kodwa ngathi emcimbini liyakhohlakala. Mina bakhona abahleli bemicimbi abake bangibiza. Ngizothi mhlambe bemicimbi emkhulu mhlambe bawu3 abake bangibiza kuyo. Omunye wabo wangibiza wangangiya ngishusheleni wangakhona akakhulumi nami akacommunicate. Okay, akunankinga nalokho. Engingakusho nje kubahleli bemicimbi, uma ubona ukuthi awuzokunika lutho ungangikhohlisi. Uqhubeka nje ukuthi uyabona ukuthi okay lo mfana ngimdingi vele. Ungaqhubeka ungangiqashi ngoba vele uzongiqasha ujike ungilimaze. Kulosheleni enginawo ukugibela ngiye kuwe. Ngitshela ukuthi khona okuzobuya boy feedback gcine ngasatholi ngisho. Engabe lo mali engithathile ngafaka ekhaya noma ngathenga ama blocks awu5 akunankinga lokho kuqhubeke kwakhiwe nami ekhaya ngenza. Kunokuthi ngithathe le madlana encane ngiyoyimosha kuwe uje unganginiki lutho. Ngcono vele ungiyeke right mina ngithi ku right bengiyeke ngoba vele akangidingi vele. Uyabo manje mangizolokhu ngithi ngicela ungiqasha kusho ukuthi ngifuna ngenkani. Umuntu mase efuna ngenkani usuthi hayi woza bese ufuna imali yakho uzosho unganono wayicelela. Mina nje akunankinga nokuthi bengangiqashi. Umuntu nje ibhlungu lento ukuthi ejiye ngasangikhokheli yona into engiphatha kabi. Mina nje ngusho imicimbi engidla ngayo imicimbi lena esuka ixuba amajenke kuzoba ama club kuzoba imembeso yonke lezinto ezikanjalo. Ibona abantu abangikhokhela kahle ke labo. Asikhulumi nje kakhulu umuntu umethena ngizokufakela ideposit kulenyanga ezayo ngizokukhokhela isuzozifika. Bakhokha iphela imali ungakafiki ngisho emcimbini. Uthi ufika vele nje ufika vele uwo necala. Yabo. Ungalokho ngifonela umhleli usiyangibroker hayi. Shuthi mhlambe ubahleli bemicimbi noma kubalandeli ungathi ucela ukuthi abalandeli bagxile kakhulu ekustreameni umculo wakho ngoba iyona ndlela odla ngayo leyo kunokuthi uqashwe emicimbi. Iyona ndlela engidla ngayo leyo ngifuna uqamba ngabaqhubeke bewulalela uyeza ngesonto elizayo. Ngicabanga ukuthi yi13 noma i14 kulele siyakulo. Ngisazodedela kahle ama promo ngeweekend. Abakhiphile shame bengixolele Nkosi yami angiziwe khona uzophazama nami isikhathi sengishaya. Ngizokwenza kanjalo and futhi umuntu umeqasha mhlawumbe ethi uyaqasha ungiqasha uthi nginika 5000. Akusikho ngiqasha lapho. Ubuzogibela udle. Ngiphinda futhi ngikhiphe kweyami imali senginika nale genge le engihamba na. Kufanele ukuthi udlala ngapi. Vele ungiyeke ngcono. Ngiqhubeke nje ngizehlele ngehle ngenyuka. Akekho ozokushaya umhlelo wemicimbi akekho ozokushaya. Qala kithi siyabonga mfowethu uzivakashela namhlanje. Ngicabanga ukuthi uma kukhona umlandeli mhlambe obengamazi Mones ngendlela osuchaze ngayo useyamazi Mones kanti futhi bavumelekile ukuthi babuze kuma comment uma ukuthi khona umuntu okusalile siyobuye simphathe futhi Mones ngenye ilinye ilanga azoniphendulela leyo umbuzo yakhe. Impela kunjalo qhawe lami into engingayisho nje sengivala ukuthi uma umuntu esasemncanyana ngenze isibonelo mhlawumbe nje kunabantu abaweya ama broadcast mhlawumbe ukuthi ethi hayi ngeke ngiyele incane nama views amancane mhlawumbe isasencane nama subscriber amancane ayikho lona. Ume kanjalo ngelinye ilanga uma esekhulile ngithi uzomdinga wathi ife engasakufunike wena ke semkhulu esendlula labo kade bathembile. Uyayibona sekuwena odinga yena sekuwena odinga yena uthola ukuthi asafuni ngempela ke manje usuthi uhlehla nqaphaza bhekele iyona into engisho ungameyi umuntu mawukuthi unawo amandla zama ukuthi uthole leso sikhathi niyenze lonto leyo iqhubeke least umkhuphula ukuze nawe uma usumdinga kusasa ngoba uzomdinga wazi phela ngoba khona ngempela lento ama podcast ihamba kanjalo kwesesikhathi uthola ukuthi isaqala podcast vele ngeke iqale phezulu and umculi ukudemand ngaleso sikhathi iartist ke liyaba kudemand liphendelehla uthola ukuthi kudemand leso sikhathi saqala podcast ikhulu podcast uvele wehle wona kudemand ifike idlula yona sikuphakamisa ke manje ngithi iyafana nje nabahleli bemicimbi. Hayi mfowethu ngiyabonga mfowethu kakhulu ukuthi nathi siyingwe mfowethu sisebancane kodwa ukwazi ukuthi wenze isikhathi mfowethu ukuthi ube nathi
siyathemba nathi ukuthi sizokhula ngelinye ilanga kukhona sokufaka ephathini lakho. Hawu siyabonga kakhulu. Ngiyacela futhi nababukeli besubscribe, beshare, benze yonke into ukuze izovela endaweni eningi, ipage libe lihle kakhulu, akwazi nokuqhubekela phambili futhi benilethele amaciko. Mfowethu siyabonga kakhulu futhi siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu.